phansi. Hands on phansi. Bheka phezulu. Jonda, rest. La. Lo ngithole ummeli. Nawungenayo ummeli, uzoprovide ngoba ummeli. Bheka phansi. Good morning, class. Uyazi, kunento engiyibukayo kulesi sikole. Anihloniphi. Buka nje kuyimanje nguthisha ngiyanibingelela ngahloniphi. Ilento enibhema napha ama toilet. Uyazi kwaqala abantu abami kwawugwayi. Sathula sabekezela. Naho uqinsango. Sathula ufuna usabenza sathi hayi mhlawumbe phela incane. Seniqhamuka ke manje ninibhemi unga ke manje abantu abami. Nihlala manje lapha nifundi. Nizoba yini manje uqala neunga leni. Niyazi idakamizwa lezi bantu amuthi ziyayibulala ikusasa leni. Ziyanibulala. Nizoba maphala lapha nami nisicela u2 ningaseyilutho seniyeke isikole. Abanye bahlala ema toilet abafundi ekubabodwa bamitha esikoleni nje sekumitha. Buka nje kuyimanje ngiyakhuluma nguthisha uyakhuluma nawe. Kanti izingane ezintsha ninjani nina ngempela? Niyazi ukuthi idakamizwa ziyabulala. Abazali benu wabeletha esikole bathembe ethini njengothisha ukuthi sininakekele. Bathembe nina futhi njengekusasa lalesi sizwe lethu. Nina hayi wena ngwakini mina usanda wena usanda awumnika ugwayi lokwethu wena la wena Manje bethi awusho
Hayi yabona staff ufana ngisasiza. Ayikho into engcono nje. Isha ngomunye umkhamisi poison. Isha ngomunye umkhamisi. Awubade bathi kusenwena. Isha ngilasha mhlophe. Hayi wena hayi baba awusela sibone thina. Luka la poison. Awula bafos. Abakadlada namhlanje. Usungane nje phela awuzalayo. Hamba kanjani? Sibetheni la. Hayi ngalutho uphethele uthi lapha isikhaftini. Hayi isikhaftini. Hayi manje Baba ufungala. Sekuba umfo manje. Phela le. Yewe, lalela. Lalela awuthi fithi nje. Uyibona phethu usezulwini ubona uNkulunkulu nabafundi bakho khohle nawe umkhulu Othatha sinebreme Aphe lo muntu uphazamisa iphisi yami benza imtshela indlanje woza Jesu mkade ungeza Shia lo muntu, shia lo muntu sambe fethu. Shia lo muntu fethu. Sambe baba. Shia lo ntwana ukuthi bazeyibona uma kanjani othisha bazeyibona fethu. Shia lo muntu. What? 250.
Uphakathi i-medication kodwa kakhulu emzimbeni kaphila phela umfana ukhula kahle ngizoba bekusaseni yini into engamenzela udaba yini into ngazi ukuthi ngikhulise kahle nangenzela yonke into ngifake esikoleni esi-8 kodwa namafika ngahehwa abangani angifike bangifundisa ukubhema nami ngabhema ngoba ngangifuna ukufitha phela kubona ngangifika ngibonorathi ngifika ngibonolungile Sibabazala abaqoqo kwethu. Sakukhulisa kahle, sakunikeza yonke into oyidinga. Sakufaka esikoleni ukuthi ufunde, ube nekusasa eliqhakazile. Buka namhlanje uphelele mntanami. ngangixolisa mama namahehwa abangani Uyakhuluma nawe. Lezana lekho. Ngaphelele wena.
Uhlulekile ukuthathisa umntwana. Usuzothathisa mina ngani? Uhlulekile umntwana. Ungidlubulandile. Uyafika la ekhona namhlanje. Elanga inkani. Elanga inkani. Wena wizani inkani. Ngiyabuyisa. Ngeyami baba. Ngeyami. Hayi bo baba. Abangazi noma mhlawumbe uyezwe endlebeni noma usa umshanga umpilo. Phela unkosikazi wami nozukhuluma nesimo kanjani lalelana ngithi mina kungenzeka mfana ukufike awufuna umpilo thina sinompilweni la umfa Kumdala ngimngaka.
ubhalwe incwadi okuyena ubhalele play dlala namhlanje. So siyabonga kakhulu ngoleni ithokozele kakhulu ngiyabona siyala wafika uyena ukuhlanganiselelo mdlalo Sale womuntu omdala lo ekuphele la sizobona ukuthi ngima nje ngizaba ukusikwele siphezulu ngakho-ke okunye sizele nabo lo mdlalo udlala namhlanje incwadi khona nansi sizonipha zona free ngiyacela-ke bangabe sengiyitholile kwabanye ungayithathi uyilahle noma indawo uyipha abanye funa bafunde ngalo mdlalo bese kuba khona indaba enkulu kune-competition esiyiranayo le competition abantu bakhona ababadwebi laba babadwebi banethuba-ke lokuyilela u-10,000 agcini lapho owesibili number 2 ophuma unumber 2 awine 5,000 bese kuthi owesithathu athole u-2,500 ela-ke labo abanesifiso sokuthi bajoyine le competition noma bangene le competition yabadwebi bathinte uthisho uzobanika iposta ekhuluma ngaleyo nto bese beyabona ukuthi ungenelwa kanjani kulula so-ke engingakusho ngithi laba bazongenela ngibambisela intando ngingathi ukuthi yonke le mali ingasala la esizini so-ke siyabonga kakhulu angazi-ke incwadi nizoyithola kanjani kodwa Then it's okay to tell about t-shirts and come and meet them like that. Usando shooter pela la vetin watu zanu.